Wengane zakwethu ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzo zonke indawo la kuzofinya khona le video kama ngumsizi aka Nkosi wakhe. Mina makuqala ungena kule channel iqinisekise uzocinezela usubscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Kubuye noma ke kubulawe obeyolanda izinkomo zamalobolo kumndeni ke womfazi wakhe. Kufufusa ke impi yomndeni kubanga izinkomo zamalobolo kubuye ukuthi ke umlisi odabuke eFrayedi obebheke kubo kwamfazi wakhe ke olunde obesethathe ke isinqumo sokulanda ke izinkomo zakhe zamalobolo ngemva kokufetshelwa noma ke ngemva ke kokufetshelwa umfazi wakhe owamfihlela ke izingane ezimbili ayethola ke phambi kokuhlangana naye. Kwabanye ke abesilisa ngesikhathi ke kunezingxoxo zamalobolo kuthiwa kumlisa udutshulwe kwabulawa ngabantu abangaziwa endleleni ebheke emzini wankosikazi. Kuthiwa ke amaphoyisa athatha ke abasola weyingane zawo ethanda ukuthi ke kube udaba olubucayi kakhulu. Nangomunye uthi ke madoda asaphila ke noma ke engakathathi umfazi kodwa ke afisayo noma ke madoda asaphila ngakathatha umfazi kodwa kafisa zameni ke ukumcela uNkulunkulu ngeke ageje umdali ngoba ngathi ke emasozenzela ngokwethu vele ke uqondayo noSathane noma ke sizosizwa ke lokho. Nangomunye bafowethu kahle ke kuba nonkosikazi uhle kuba nonkosikazi futhi ke kubalekile kakhulu kodwa ke ukukhuluma iqiniso cha mina ke sengiyasaba. Siyabuka izinto ezenzeka emjolweni ezenzeka ke emshadweni uqobo cha mina ke sengiyamsaba umuntu wesifazane. Ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlala lapha kwi-comment section. Mina ngumsizi ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Mina sengiphuma kanje.